Ohola ibandla bazalwane iCrossroad Bible Church elilaphayana eNewtown A eNanda Inanda. Ushadile bazalwane unonkosikazi omuhle odumisayo omshiyile ke namhlanje kanti abajwayele ukuhlukana iwele lakhe ngiyacabanga ukuthi ubusy banabantwana abawu4 une diploma kwi-theology uyafundisa ke bazalwane ungazebi nje mawukuthi uyasithongo sepiyanyenya kuwe esanume ngeenyawo ngoba sizofunda bazalwane unesikhathi uyavangele khona konke nje amen bazalwane une diploma kwi-theology nasekubeni umfundisi uNkulunkulu uyamsebenzisa kakhulu sekunesikhathi eside ngimazi ongumhlobo wami for isikhathi nje eside egameni lika Jesu shumayela ivangeli lika Jesu Kristu lingaxutshiwe nalutho uyamesaba uNkulunkulu. Ngiyacela bazalwane ngalesi sikhathi sishayeni kakhulu izandla zethu samukela ubaba umhlongo umfundisi egameni lika Jesu Kristu. Awuzincane bazalwane lezo zandla. Baba wethu ongcwele siyabonga ngalesi sikhathi nanti izwi lakho uNkulunkulu lizowela phezu kweimpilo zabantwana bakho. Qhubeka uNkulunkulu uvule inhliziyo zabo besazolalela ukukhuluma kwakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Lungisa ngalo usiqondise ngalo usahlule ngalo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ibandla lonke meselithi amen. Siyabingelela abazalwane egameni lika Kristu inkosi amen. Sibingelele kubaba siqale sibonge kubaba uNgcobo simshayile izandla ezinkulu. Esikubongayo ukuthi asikhululele noma asidedelele aphinde avume ukuthi sibe nencekukazi yakhe engumholi kuthina leader kuthina avume ngezandla ezimhlophe aphinde futhi abe ingxenye yakho konke ekwenzayo. Akuvamisileke kube fundisi mangabe usuqala into enjalo usuqala impi futhi uyamchallenge kodwa sibonge kwiqadi elikhulu simuphe izandla ezinkulu nomama
kancane into ayenzayo la yenzileyo nokukholelwa ukuthemba indodakazi yakhe ukuthi umsebenzi izowenza. Simshayile izandla enkulu egameni likaJesu. Sibonge nasebandleni lonke MCC, sibonga kakhulu nasebandleni lonke, siyabonga kakhulu. Simshayile izandla egameni likaJesu. Siphakame simenyawo sibingelele mama wethu the founder i-Visionary uKaphinda Ungenze, sisinokase muphe izandla enkulu egameni likaJesu. Hallelujah. Sibonge i-team yonke management, MC onezwe lingashi nantambama manje uzobe sanje nakusasa ngisho ngathi whole week izwi lizobe lisanjalo nje. Hallelujah. Sibashaya izandla i-team yonke singahlala phansi sibingelela abefundisi bonke, ubaba uJali, isenior yami ke mina ubaba uJali ufike ngaphambi kwami ensimini ngithi ngisaphehla amagobo ngiqala ukusebenza. Hallelujah. Sasabhizi nezimbuzi thina, imbuzi bihubala sidle nje. Yeah. Hallelujah. Amen. Kunalolu sike sasilenza thina mangabe uthothi kuhlatshiwe mhlambe uphothula amagobongo noma uyakhishwa leyobhuqiziswa egazini uliphuze. Yebo. Abahlale phansi, abahlale la esiswini. Yeah. Simbonga uNkulunkulu, sibonga ukugcinwa. Hallelujah. Ludukhalo silihamba lude kakhulu. Ngicela ke sivule izwi lenkosi First Thessalonians chapter number 5 verse number 18 wona wodwa. Hallelujah. Kwabase Thessalonika bokuqala chapter number 5 verse number 18. Mayikhona ungasifundela singathokoza. In everything give thanks, for this is the will of God concerning you in Christ Jesus. Uma kukhona ongakwazi ukusifundela kwabase Thessalonika bokuqala chapter 5 verse number 18 singathokoza kakhulu. Kwabase Thessalonika bokuqala chapter 5 verse 18, isihloko mabazise abaholi babo balulekane. Verse 18, kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Awiphinde futhi. Kukho konke bongani. Kukho konke bongani. Underline nje sibingelele Hadebe egameni likaJesu ngihamba naye engaza angixosha ngaphinde siyambingelela egameni likaJesu. Kukho konke bongani. Kukho konke bongani. Awuphinde futhi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Kukho konke bongani. Kukho konke bongani. Lo mbhali mayithi kukho konke uthi in all circumstances. Noma ngabe kubi kodwa bongani. Noma ngabe kuhle kodwa bongani. Noma ngabe uthukiwe bongani. Noma ngabe kungelilwane ekhaya bongani. Noma ngabe usadlile bongani. Kukho konke bongani. Kukho konke bongani ngokuba kuyintando kaNkulunkulu uKristu Jesu ngani. Uzokwazi ukuthi ukubonga kuyicommand. Hallelujah. Ukubonga kuumthetho kaNkulunkulu. Is either kuhle kodwa you have to find some reasons to thank God. Noma ngabe uthathwa abantu bathi bawufunela umsebenzi bafika bakurape
kodwa wena kufuneka umbonge uNkulunkulu ngoba abanye bareshiwe babulawa, kodwa wena bakurephe bakudedela kukho konke. Bongani kuzo zonke lezi zimo. uPaul lo obhala lencwadi ubhalela ibandla laseThesalonika, and mangikhumbuza akekho eThesalonika ngoba elibhalela ibandla uke wafika eThesalonika wabuye wahamba. So uma ibhalela ulibhalela kuyi-second journey yakhe yaseKorinte, la ahlezi khona eKorinte uma yezwa iyiwishiwishi neyivunguvungu nokuntenga okukhona ebandleni, wabe esethi no, ngingaze ngifike kodwa labantu ake ngibabhalela incwadi. Akayibhali uyedwa kodwa uyibhala lencwadi ukanye noTimotheo kanye noSilas. Haleluya. Mayibhalela ke leli bandla uyibhale ngo ayiqondakali unyaka abhalwe ngawo, but it's between AD 50 and 51. Haleluya. Uyibhala ke kunezinto ezi3 ayibhalela zona lencwadi. Okuqala uma ibhala ufuna ukuba babonge impilo yabo, noma yena Paul ubonga impilo yabo laba bazalwane, ubonga impilo yabo yokukholwa namanje ukuthi bamamukele uKristu Jesu kufanele sibabonge. Ingakho every Sunday singanqeni ukusenda ukuthi siyanthanda kathi sibatshela siyabathanda, ngoba labazalwane sibaphethe bawokunye. Haleluya. Uyabona njengoba kuDisemba isikhathi sokuba ibandla mhlawumbe limthathe umfundisi ayomasajwe ngoba inkinga ibandla istress nje abeza naso. Haleluya. Abeza naso nje kumfundisi istress sonto. So besidinga nje ukukhishthona iholiday babujali sintate nomkhumbi, uyabona nje sintate nomkhumbi nje simasajwe ngoba hey abazi amakhosikazi ethu awazi kunama message esenza shota ayinkosikazi angayiboni ke le sivele siyidilitheke. Uyabona nje lena ke le siyidilithe ngoba have bekhuluma ukuthanda kwabo. Haleluya. Have bekhuluma ukuthanda kwabo bazalwane. Haleluya. So umpostoli uPaul ubonga impilo yokukholwa nabazalwane. Uyayibonga impilo yokukholwa, uthi akababhaleli ukuze akubonge impilo yokukholwa. Haleluya. Okwesibili uba uyibhala lencwadi ubakhumbuza esakubona, ebabhalela ngeinhlupheko zikaKristu Jesu ezaba khona ngesikhathi efikile, ukuthi bazalwane nikhumbule ukuthi kwenze ku1 no2 noma isitha sesidonsa ama-references for a whole year. Haleluya. Ngoba isitha njengoba adesha ubabujali siyathanda ukuthi hey ustrong umfundisi, angithi mina ngazi umfundisi osifani bantu abangadlulanga. Njengoba kadesha ubabujali sikudonsela ama-reference nawe futhi wazi kahle ukuthi phela badlulanga. Haleluya. Haleluya. So uthi ke laba bazalwane ezinkingeni zonke ekuhluphekeni konke engabhekana nakho kunina, kodwa ngaqhubeka ngahlala evangelini. Ngoba bazalwane uNkulunkulu akasiwe ujukebox, asikholelwe ekutheni uNkulunkulu akenza okuhle bese ke size enkonzweni. Haleluya. Haleluya. Abazalwane bamanje ngisho umqasha ngaba bluetooth emsebenzini ngakusasa bazokusendela uWhatsApp, umfundisi mina ngineyinkinga eziningabi. Haleluya. Kodwa uPaul uthi laba bazalwane ngaqhubeka ngalishumayela ivangeli ngama, ubakhumbuza impilo yakhe yokuhlupheka evangelini, lokuhlala evangelini. Haleluya. Okwesithathu abakhumbuza khona, uzobakhumbuza ngokubuya kwenkosi uJesu. Isizathu esenza ukuthi abakhumbuze lezi zinto, abazalwane baseThesalonika bene faith kakhulu, benothando kakhulu, kodwa ihope bengenayo.
Hallelujah. Uma ngabe ukholwa ungumzalwane ungavumi ukulahlekelwa ihope. Eyintweni zonke sengathi zingalahleka zonke izinto kodwa ihope ayisali ihope ngoba one day uKristu Jesu uzobuya. Ukubuya kwenkosi ungavumi ukuthi leyo message ithathwe ngoba uKristu Jesu uyibhala lencwadi because basebekhona nonhle ababekhuluma ngokubuya kwenkosi. Ukukhuluma kwenkosi ukuthi inkosi uJesu ngeke iphinde ibuye. Babekhona abasebebhalile bethi inkosi uJesu yabuya ngo-AD 70. Namhlanje bakhona. Hallelujah. Nanamuhla bakhona. Yeah. Hallelujah. Abanye sebethathwe lezo izifundiso ku Facebook. Yebo. Ezithi uKristu Jesu wabuya ngo-AD 70. Yebo. Ingakho kufuna bephile noma kanjani. Yebo. Benze noma kanjani. Yebo. Angazi noma esiqadini uma behamba sebeke bahlangana nenkosi uJesu. Kodwa ngeke ngezwe kuthiwa khona eshowe. Okay. Hallelujah. Ngeke ngezwe kuthiwa khona uJesu waseshowe. Hallelujah. Zazikhona ke imfundiso ezazikhuluma ngokubuya kwenkosi uJesu. Wase esekuyaphoqa kuPaul ukuthi cha abazalwane akababhalela incwadi. Bese efaka isigxivizo. Bese engabi ukuze ibe ne-apostolic seal. Akufanele ebambisane noTimotheyu ebambisane noSilas. Uma ibhala incwadi abaveza ukuthi akayedwa kodwa unoTimotheyu bese efaka isigxivizo ukuze labantu bakholwe ukuthi uPaul obhala lencwadi. Ngoba zase zikhona izifundiso vele zase zikhona. Base bekhona abantu ababebiza ngoPaul. Hallelujah. Kwamphoqa ke uPaul ukuthi ayibhale lencwadi. Kwi-salutation yakhe na kwi-conclusion uyaveza ukuthi uPaul ihope bazalwane iyona yodwa into ongameke isilahlekele. Uma ngabe singaba zalwane abasindisiweyo. Amen. Abantu baseThessalonika they had a weaker understanding of what God will do for them in future. Hallelujah. So angithi abantu okukhola babebona i-waste. Babebona ku-useless. Ukuthi kuzokwenzakalani ngokubuya kwenkosi uma ngabe ngikholwa ke manje. Hallelujah. Kufika isikhathi sokuba ngiyafa ngoba ukukholwa wabo ukuthi abakholwe manje ngoba inkosi siyeza manje. Hallelujah. Babengenayo i-understanding ukuthi kuzokwenzakalani uma ngabe kwenzeka befa kanti inkosi uJesu ayikabuya. Yeah. Ngabe ukukholwa kwabo ku-useless. Noma ngabe ufuna beqhubeke behlale evangelini. Noma bayiyeke lento ngoba kusizani ngoba uJesu kade kuthiwa uzoza. Engafiki uJesu. Uma ngabe ke sekwenzeka manje sifa hade ngathi uJesu akafiki. Kuzokwenzakalani? Hallelujah. Akuthi base bethi sathi kuyiyeka lento. Ukuthi awu kuzosiza ngani ukuthi siqhubeke sikhona. Ngoba silokhu sitshelwe ukuthi uJesu uyabuya. Laba abantu babengafuni ukuhlala beready. Babefuna ukuba ready ngoba nakho uJesu isekuthiwa uyeza. Hallelujah. Laba bantu babengafuni ukuhlala beke ukuthakatha. Babefuna ukuqhubeka bethakathe. Kodwa mase kuthiwa nangu uJesu mase beyayeka. Hallelujah. Babefana lelinye ibandla lasekhaya. Hallelujah. Ibandla lasekhaya angithi abothina besikholwa ukuthi ngesabatha asenzi lutho bazalwane. Singenzi lutho ngempela ngesabatha uhlale ulinde ukuthi isabatha. Hallelujah. Kwakwenzeka isimangake ngelilanga sashawa abafana abakamakhelwane abadala kunathi. Uma sifike simtshela uma sishayiwe siyakhala nawe uyayibonela sishayile. Sesiyachaza ukuthi hayi umfana wamakhelwane uyasishaya. Usethi oh hayi hlala niphansi. Ulokho ebuka isikhathi sini? Sithi kusawu 3 oh. Isikhathi sini? U4. Hallelujah. Ulinde uma uthi kushawa 6. Hallelujah. Make kwashawa 6 kusathi 5 to 6. Olude mali ku 11. Olfishane liku.
wagumula inhloko wayilahla lapho Ngiyakutshela nje. wagumula amadambato acisha aqhuma walahla wadonsa iphinifa lakhe waligaxa waphuma wayeyo lapha wayisho yonke inhlamba angithi yabona isabatha alimsizanga isabatha libebelenzela ukuthi limalifika isabatha ayeke ukwenza imisebenzi emimbi uma liphela isabatha abuyele angithi yabona ke isabatha uKristu Jesu ngakho kamasebhala incwadi yamaHebheru asebabhalela labazalwane abasebebuyele back kwiJudaism esebhalela incwadi ke eseyabakhumbuza ukuthi uKristu mkhulu kunakho konke esebavezela ukuthi kukhona ukuphumula kwaphakade kukhona ukuphumula kumele singene kukho angithi yakuveza ukuthi okhokho bethu baphumulile bese yaveza ethi kodwa kukhona ukuphumula obekumele ukuthi singene kukho lokhu ukuphumula kaJoshua uyabavezela wafika wena ke bese uyayivula leyo ncwadi usuthi hayi nakho isabatha kufanele singene ekuphumuleni angithi uPaul lapho I'm not Paul umbhalo encwadi yamaHebheru kodwa Sewushilo umbhalo encwadi yamaHebheru esingamazi bathi internal evidence inakho ukuveza ukuthi Paul kodwa asifuni ukusho ukuthi Paul haleluya akuyena abazalwane haleluya uthi Amen. kunsilele kunfanele ukuthi nithole ukuphumula kwaphakade nalabo bantu babekholela ukuthi uJesu masebembona esesondela kusho ukuthi babephoqa ukuthi bayeke yonke into Okay. haleluya kodwa mayisakude so babe confused manje abazalwane babedidekile so ukudideka kwakho ke uPaul uyababhala ethi kunama events awu2 okufanele ukuthi abe khona before kube khona ubusuku lokubuya kwenkosi mawufunda is chapter number 2 verse number 3 u2 Thessalonians uyaveza lama events awu2 ngaleso sikhathi kwakuyisikhathi esibi sika Emperor Nero akasho yena ukuthi umphiki uKristu sekhona ngoba bephika ukuthi umphiki uKristu makafika kusho ukuthi usuku lwenkosi balindele ukuthi next week inkosi ibuye ngoba umphiki usekhona kanti uNero akuyena umphiki wenkosi uNero imsebenzi emimba ayenzayo iziningi izinto uNero uEmperor Nero azenza isikhokho lethu wathi ngelanga ene-birthday party wathi i-celebration izoba sebusuku Yebo. mayithi izoba sebusuku i-celebration babuza bathi i-light uzoyithatha kwathi khululekani nge-light kuzoyikhanyisa abazalwane Yebo. haleluya bayitshela ukuthi uzohamba yolanda ama-Christians abambe kanje ama-light haleluya kanti yena usho kuyo umuzi wakhe wawusurroundwe ngeyigcobo yabona izigcobo ezicijile phezulu wena wayibuka kwishaka masibuka ushaka haleluya yabona izigcobo ezicijile phezulu nazo ke umuzi wakhe ifence eyisurroundwe kanjalo ngeyigcobo ezicijile wabe siyathumetha kulando kubanjwe bonke labantu abakhonza uJesu haleluya wayebathatha bephila hayi ababulala ebagxumeka kusuka la lize liyophuma la ebagxumeka basurround umuzi wabalayitha bephila ingakho umbhali wencwadi yembhalo yamaHebheru bonke labo mabebuka lezo zinto babaleka uPeter mayibhalela libandla libhalela babuka lezi zinto babaleka nalabo baseThesalonika babona nosuku lwenkosi liyadileya haleluya angibona sekumanje kuzokwenzakalani mangabe ushaya usuku lokufa kanti uKristu akakafiki kusho ukuthi ngabe ukhona kwathi useless uyababhalela uthi chapter 4 uthi asiyokubandulela ngempela abalalayo haleluya uthi ngokuba abantu abalalayo bayovuka kuqala angithi abombuzo wabo uyaphenduleka okokuqala mangabe sifa uKristu Jesu engakabuyi uthi umbhali angithi manifa uKristu Jesu uyoma emafini
abantu bokuqala bayovuka bezohlangana noKristu Jesu emoyeni abantu abafileyo. Okusho ukuthi ukholwa kwena akukho useless. Ukholwa kwena kuzophelela ethuneni. Ukukholwa kwenu kubambela ukuthi nizwane nifa. Ngoba uKristu Jesu uma emile phezulu uzothatha uKristu Jesu ubefana noma ibuthe. Hallelujah. Uma ibuthe akuyi ngokuthi imali 100 rand. Uyayishiya ivalue yemali kodwa uthatha into enensimbi njengawo nensimbi. Noma ngabe ivalue yemali incane kangakanani kodwa isipende ukuthi lole ngayo nalokho phansi emathanjeni ethu kuyaconnecta yini ngoba umuntu osindisiweyo umalala phansi emathanjeni akhe akulele umuntu kodwa emathanjeni akhe kukhona mayibuthe kaKristu Jesu uthi uKristu Jesu mayibuya ofile yavuka phansi emathanjeni ethu kukhona mayibuthe ngoba umasifa umasilele akulele ebuhloko umasilele akulele abantu aba-useless kodwa akulela abantu abanavelu noma ngabe bengahlonishwa noma ngabe bengenamoto noma ngabe bengadrayivi lutho noma ngabe benganamuzi kodwa loyo belenga umayibuya. Haleluya. Kuyobuza ukuthi emathanjeni khona bani ingakho sizoshumayela amasi ithi uyakuzuzani umuntu ngezinto zasemhlabeni kodwa lahlekelwe ukuphila kwakhe. Haleluya. Sizosho njalo nala kuthi uJesu uyabuya ubuya wenkosi akusilihlaya. Haleluya. Ubuya wenkosi akuyona lento eshiyo enigma. Haleluya. Siyazi ukuthi bakhona abantu ebebe confused, bakhona abantu abayeka umsebenzi ngenxa ukuthi bebesatshisiwe kuthiwa ngoSeptember uyabuya. Haleluya. Laba bazalwane i-confusion eyifana nabantu bakaSeptember, they were confused. Haleluya. Yababhalela ukuthi bazalwane ningaphelelwa yithemba. Ungavuka mawulahlekelwa yithemba manje. Nkosi yami. Mali kuyahlekelwa manje ithemba. Haleluya. Uzofika nje wena la. Awuyila siyakhona. Sizofika nje izimo zikuthi shu. Haleluya. Ungavumi. Hallelujah. Don't lose hope. Jesus is coming back. Noma ngabuza kusasa, be ready. Noma ngabuza phambi kusasa, be ready. Noma ngabuza next year. Noma ngashaya isikhathi sokuthi uzufe engafikile. Kodwa lokhu kumamukela kwakho usaphila. Ikhona kuzokusebenzela maseselunje. Ngoba uma nilele phansi kuzobe kulela abantu abanoma ibuthi. Kuzobe kulele abantu abane connection naye, abantu bokuqala bazovuka, abantu abaleleyo beye kuyena. Thina abanye abawe bekhona bayoza behlangane noma asiyuhlangatshezwa inkosi kodwa siyohlangana nayo emafini. Haleluya. Isambulo 21 verse 4 uthi ngoba uNkulunkulu uJesu yakuzesula zonke inyembezi esikhalile. Ukufa akuyophinda kube khona, ubuhlungu akuyophinda kube khona. Uthi ke qinisanani ngalelo themba because uKristu Jesu bazalwane siyakholela ukuthi uza kubuya uJesu. Uma ibuya uJesu uzothatha ibandla bese emthathile ibandla bese kuba khona ukuhlupheka okukhulu kakhulu emhlabeni. Usathane uyofika 666 yofika ibandla kodwa sekuthathiwe. Ingakho ke kuthiwa ibandla aliqinisele, ibandla lingayisabi leyo nto. Leka 666 iyofika ibandla sekuthathiwe. Haleluya. Lokho kuhlupha abanye ngeke ngasho nakwi public study ngithi abanye uKristu Jesu umsebenzi awenze siphambanweni umkhulu kakhulu umsebenzi awenze siphambanweni kodwa kukuwena ukuthi ufuna ukuyisindisa wena noma ufuna ukusindiswa uKristu.
ngoba abafuna ukusindisa uKristu akubhekwa umsebenzi, kodwa mawufuna ukuyisindisa wena kusemandleni akho, ukudelela insindiso, ukuyidebesela, ungayamukeli, kusho ukuthi unamandla okuyisindisa one day, kodwa akuzufika lokho kuwena because ibandla lizothathwa. Kuzobe khona ukuhlupheka emhlabeni, kuzobe khona ukucindezeleka emhlabeni, ibandla libe lingasasekho. Ungakhathazeki, ungakhala, ungaliluzi ithemba. Haleluya. uJesu mayesehlala 1000 years uzobuya azobusa emhlabeni, azoqinisa isihlalo sikaDavid. He is king, i-kingdom millennium. Uyabuya uJesu, uzobusa emhlabeni. Uyabuya uJesu nebandla lakhe. Ubuhlungu kuyobe kungasasekho, ungasali kuleyo trip, ungasali kuleyo mbangaliso. Mabhala le ncwadi yabaqinisa uthi ibani nethemba. Haleluya. Ibani nethemba. La esifunde khona chapter number 5. Ezintweni zonke, ezintweni zonke, hayi kweyodwa mfundisi, ezintweni zonke nibonge, ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngani ezintweni zonke. Haleluya, haleluya. uPaul lo bazalwane ubhalela leli bandla ngoba uyababona ukuthi sebentekenteke, ngoba uyababona ukuthi ukukholwa kwabo sekuyancikisela. Haleluya. Malina namuhla umboni malibalela, hayi mfundisi ibalele kakhulu, lisukela phuma ngo5 namuhla. Haleluya. Kati nesonto mfundisi sheshe ngene kube mfundisi sithi ungena noma ngo11. Haleluya, haleluya. Uma kusha 11 futhi imfundisi wese ngibone kusuke bese ku late kakhulu, kanti bese ngiwashile engithebo. So ukholwa kwabo kwase kuntekenteke. Haleluya. Ukubonga uNkulunkulu bazalwane kuyicommand. yebo Nkosi. Haleluya. Ukubonga uNkulunkulu akuyona into esicela ukuba siyenze, kodwa into okumele abazalwane bayenze. Haleluya. Umyalo wenkosi ukubonga uNkulunkulu. Let us read 1 Timothy chapter 2 verse 1. Sizothola ama categories of lapha. Haleluya. Ongakwazi ukusifundela nje first 1 Timothy uqala chapter 2 verse 1. uPawuli umpostoli kaKristu Jesu ngomyalo kaNkulunkulu umsindisi wethu noKristu uJesu ithemba lethu. Ngifuna leli verse lethi ngakho kuqala konke ngiyalokuba Kuleyo chapter 2 verse 1 and 2. Yeah, chapter 2 verse 1. 1 Timothy chapter 2 verse 1 Yes. and 2. Kuqala kukho konke ngiyala ukuba ukunxusa lokukhuleka lokucela. Emaka akungayiphuthumi lapha uqala phansi. Kuqala kukho konke. Uqala kukho konke. Yes. Ngiyala ukuba ukunxusa. Number 1 ukunxusa. Nokukhuleka. Number 2 ukukhuleka. Nokucela. Number 3 ukucela. Nokubonga kwenzelwe abantu bonke. Number 4 besethi ukubonga. Amen. Kwenzele abantu bonke. Bafela into ama-categories awu4. Ukubonga kuyiseal yomthandazo wethu. What seals your prayer is thanksgiving. Isil into okuyiyona into ebophayo
Yes. okuyiyona into egcina, okuyiyona into eyenza umthandazo wakho ungabe exposed. Into isili yabazalwane, isili yabantu abakholwayo, isili yemthandazo yonke ukubonga uNkulunkulu. Yeah. Number 1, sibheka lento kuthiwa isili. Umthandazo wethu ukubonga kuyisili. Yeah. Hallelujah. Awucheke ngale Philippians chapter number 4 verse 6. Philippians chapter 4 verse 6. Ningakhathazeki ngalutho. Ningakhathazeki ngalutho. Kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu. Yes. Ngokukhuleka. Yes. Nokunxusa. Yes. Kanye nokubonga. Kanye nokubonga. Umthandazo ukubonga bazalwane wona sili. Yeah. Hallelujah. Umthandazo ukubonga ngapha uyisili. Within yethu umthandazo ukubonga uyiprotocol. Let's check i-theme yethu verse number 4. Angazi noma yeah, check verse number 4 within yethu. Psalms 103. Yes. Is either 800, but I'll check it in it. Amahubo 103. Yes, umqalela verse 1 uzofika ku4 ngizobonda kuyona. Akuyiyona. Vele nje konke iBhayibheli bathi ngifuna sifunde. Amen. Amen. Bonke uJehova mphefumulo wami. Konke ongaphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othathelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni, okuqalisa ngomusa nangobubele. Awake 100 verse 4. Ngenani ya. Amahubo 100 verse 4. Yes. Ngenani emasangweni akhe ngokubonga. Ngenani emasangweni akhe. Hayi ngokucela. Hayi ngokunxusa. Hallelujah. Ngenani emasangweni akhe ngokubonga. Ukubonga kuyisili. Kanti futhi ukubonga kuyiprotocol. Yeah. Ukubonga ikhona ukuvula amasango. Hallelujah. Agcini ngokuthi usile imthandazo kuphinde futhi kube protocol. Ngoba masikhuluma ngokubonga, sikhuluma ngama worshipers, masikhuluma ngeworship. Iworship akhona lokho uphamisa izandla. Simela sidumisa. Kodwa ukuba umdumisi usho impilo. Hawu yini ngama worship nje. Udumisa kuyimpilo. Hey. Not ukuphakamisa izandla. Kodwa kuyimpilo. Uthi ke lo mbhali wamahubo uthi ngenani emasangweni ngokubonga. Ngamanye amazwi ukubonga kuyiprotocol enza ukuthi uNkulunkulu aqala kulalele. Ukubonga ikhona ukwazi ukuvula amasango. Uma sizobonga sizovula amasango kaNkulunkulu. Usho sengaphandle umbonge uNkulunkulu sengaphandle ikhona ukuvula amasango. Ibandla lidileka kangaka because lifuna ukwenza into enzima. Yabona into yokucela into enzima. Hallelujah. Uyabona ukucela mawufunda John 15 ngalabo verse number 7. Into enzima uthi uJesu mangabe ucela hlala nikini. Hallelujah. Masicala sithi siyacela before uNkulunkulu akwazi ukuzwa. Before uNkulunkulu akwazi ukunika efunayo. Lithi iBhayibheli mawuzoqala ucele uthi hlala kimi. Appreciate namazwi amehlale ku athi uyabona leti ne condition. Uyabona ukucela ukuthi kune condition. Ikhona into condition. Into yokubonga ngoba ukuqhusa kune condition. Wabuza kuDavid. Ubuze kuDaniel noHabakuk. Abateke ngibezwe masifunda ngokunxusa. Kuyibona abantu
abayicacisayo into yokunxusa lento yokunxusa awuzi nomngcwele bakho uthi mase ufika funa ugumule bakho umngcwele uthi thina nabantu bakho sonile unxusela abantu okwakho kubeke phansi laba bantu abanxusela ubazi thina no-Israel sonile angijabule into conditional waqala wathina sigcina sesihamba siyiphonza sesihamba sifuza haleluya sihamba sifuza kanti lokho esikufuzela kune condition kukhona into engena condition yokubonga into yokubonga uNkulunkulu akunakho ukuthi kufanele ube wenza u1 wenza u2 haleluya ukubonga uNkulunkulu ukugumula uze kuNkulunkulu uma sizobonga uNkulunkulu sizokwenza into engena condition haleluya ukubonga uNkulunkulu haleluya ukwazi uassessa ipresence of God ngokubonga haleluya hayi ngezinye izinto ngokubonga uNkulunkulu haleluya bakhona abantu abafuna ukubonga uNkulunkulu namuhla haleluya bakhona nabantu abafuna ukuthi uNkulunkulu namuhla makabongwe makabonga usho njalo uPaul kade senze iBible study lezi insuku sithi makabonga uNkulunkulu makabonga usisile ezulwini uKristu sakomoya uJesu ngaso sonke isibusiso sakomoya haleluya haleluya ukubonga uNkulunkulu ayikho into eguidayo ukuthi yenza u1 no2 haleluya indlela elula yokuphilisana noNkulunkulu vesana umbonga uNkulunkulu haleluya mawufuna ukuthi wena uphile noNkulunkulu umphilisana noNkulunkulu ubonga uNkulunkulu haleluya ukumbonga uNkulunkulu let's check amaHubo 119 noma ngangavula nje kodwa ngiyenzela ukuthi iBhayibheli ujwayele vele uthi ngikhuleka kathathu njengomJuda ngikhuleka kathathu ngosuku haleluya njengomJuda ngikhuleka kathathu ngosuku bese ngimbonga ikhathi ezu7 haleluya ngosuku Jesu ngimbonga ikhathi ezu lokho kumbonga usho ukuthi akukho okuba kwenzile uNkulunkulu akwenze kuyena sikhuluma ngoDavide bazalwane uthi ngikhuleka kathathu kodwa ngimbonga kasikhombisa uma ngiqala ngithi ngimbonga kasikhombisa kuseyena noDavide ozalwe engafunwa kade esho ubaba uJali uDavide ukuzalwa kwakhe wazalwa amaqedwe uyise wamreject because ukuzalwa kwakhe kwakungekho kuplan haleluya ubaba kaDavide wayengamfuni uma kaDavide wayisaliwakazi engamdingi engamfuni haleluya uDavide nokhulu ungathembeki uzokhuluma nencekukazi yenkosikazi yakhe ukutlalela ngiza kuwena athi inkosi ukwazi ukwenza yonke into ngoba uyinkosi ntambama ngizofika endlini ngizombatha nawe ngizolala nawe haleluya isiqilakazi sivele sitshela uMakaDavide lalela uMakaDavide uyeza uyeza ithe ifuna haleluya lalela uyeza wathuleka ungayi wena kuzoya mina angijabo uDavide uzalwa kuleso sigaba akayikhumbule lale noma kaDavide wathi umbona uDavide esekhulelwe ingakho emreject engamfuni ingakho emxoshe ukuthi ahambise ukudla empini ingane yakhe yokugcina haleluya ingane yakhe yokugcina ungathi ayihambe empini yodwa iphathe isitafini haleluya hamba empini ngoba uyazi uzothi ngeke abuye ngeke dabuye because akamfuni vele uDavide uma esesebuza ukuthi sebephelele bonke abagcotshwa ukuthi hayi baba ukhona oyedwa nje haleluya because wengamfuni
wonke la ma-reject uthi ngimbonga uNkulunkulu kathathu Yeah. ngimbonga ka7 ngithandaza kathathu mawufuna ukuphilisana noNkulunkulu Bonga. mbonge uNkulunkulu ungaceli lutho ungabi angithi yabo nje uma unengane ehleli icela njalo umuntu ngathi ngelilanga ningawa abuse ama relationships abanye abantu uthola sebewashintshisa kwamasokisi hallelujah because bayawa abuse hallelujah mzwane ngibingelela ku WhatsApp ngiyazi ngoba ufuna Fona into ayifunayo. Yes. hallelujah weza nje WhatsApp sengizoziba ovela kuyena ngoba sesikwazi ukubona uqhamuka lapha phezulu phopha lapha kuthi ayifuna ifavor hallelujah awazi nje ungibuza impilo Yeah. ungafuni lutho ubona wena masuxabana nabantu awazi ukuyinuka amakhwapha Yeah. hallelujah hayi ugcobo lo lutho ungawahlonipha ama relationships hallelujah abantu nje mophila nabo hlonipha abantu uzophila kade hallelujah ungawa abuse ungamnyuza umuntu hallelujah kuleli lokuyuza ithi ilabafundisa abancane abangangathi abayijwayele le yokuyuza ayizabo siyijwayele thina siyayazi le yokuyuza yazi sibayuza kanjani umuntu akafuna ukusubmita kumuntu ongenayo imali yabo mamnzobo eseqala ukusondela wovela ubona ukuthi hayi ufuna imali bathi ngizocela ukusubmit unebandla lakhe ngicela ukusubmit uyabona ukuthi ufuna nje mangithi ngifuna ukhokhe ikeyboard yakho baba umzoba kunayo imali hallelujah leyo nto yona into engayibalekela kwiletha mangani umsebenzi ngisubmitela kumuntu walekude kuyena ngiza kwaba ngifuna ngigade nenkinga la ngicela ungisolvele hayi imali asingahlanganiswa imali Sesiyazi ukuthi waqalela lo msebenzi. hayi imali ufuna umuntu ozongigada Oh Jesus. hallelujah Amen. ozongi-advise ngenze kanje ngenza kahle mangenza kanje eyawenza kahle ingabikho into esihlanganisa nemali hallelujah ingabikho into ngoba imali ngisho wayifaka imali la ebandleni ngibona usisinolwazi ba-remove ngoba wena washo something lapha wathi amaketha lapha why remove ngoba wathi wahlanganisa abantu wakhona into yemali oh hallelujah yenkunzi balanga bazalwane uDavid uyambonga bazalwane yabona ukubonga uNkulunkulu akusho ukuthi unani Yebo. akusho ukuthi uNkulunkulu ukusiziphi Yebo. ukubonga uNkulunkulu Hallelujah. ngoba mawuzoya ngokucela uzocheckwa la esibukweni ukuthi ufanele yini haleluya uzobukisisa nje uhlezi ezwini lami Uyabonga. masithi ezwini lami uhlezi uhlala yini kumina izwi lami liyaliphila yini ngoba nakho uphila ngoba nakho kufanele kusebenzele haleluya ngoba nakho uphila ngoba nakho kufanele uzolenza lilwiziphi haleluya kodwa ukubonga uNkulunkulu akufuni lutho kuwena haleluya akufuni lutho konke kwa uJesu mase sefikile bazalwane sengaqedi uJesu uma eseqeda ukushumayela eseqeda ukuhila abantu ebeza abafundi bakhe bathi wenkosi abantu sebelambile kodukisa abantu Nkosi bahamba ngoba abantu balambile uthi uJesu alinakho ukudla bapheli nini ukudla laba bantu badla haleluya bathi Nkosi asinalutho ithe khona ukhona umfana esimbone ephethe lunch box lo mfana ubephethe inhlanzi nje ezimbili neziko ezisihlanu manje laba bantu okhuluma ngabo bangabantu abangapheka 5000 izikwe nje ezisihlanu inhlanzi ezimbili
wathi uJesu wathi nginitshele wathi nginitshengise ukuthi mawufuna ukumultiply into wenze njani mabithi sikuqakile awuqali phansi ukhaste awuqali phansi uthandaze into mabe sikuqakile ukuhlupheka mase sekuqakile umsebenzi mase uqakekile abathakathi mase beqakekile wathi ngitshengise ukuthi ngenze njani wathi ilandeli lezikwa lithi phephe zalento zahlala kuye esandleni sakhe waphakamisa wabonga uNkulunkulu izikwa zisihlanu inhlanzi ezimbili wangaqela ukumultiplya wabanga uNkulunkulu wathatha izikwa wanikeza abafundi wathi bapheni nini ukudla bayadla abafundi uhlazi uJesu yabuka bayadla abafundi uJesu akanandaba. Haleluya. Simuzwa uJesu mase beqedile uthi cisha yonke imvuthuluko yale phansi thathani ngoba uJesu uwaridi ngemvuthuluka uwaridi ngabantu asebedistroyiwe uwaridi amastenga abantu asebabukela phansi uJesu amastengi uzothi cekulazi go and collect all the broken pieces. Collect all the broken pieces. Izathu zisizane uNkulunkulu ingeke mvuthuluke yaphansi. uJesu yaridi ngemvuthuluka. uJesu yaridi ngemvuthuluka. Uthi ithatheni ikosha bese niletha kumina. Yabe siphendula le mvuthuluka yagcwala imgomo enena abafundi abawu-12 imvuthuluka yele phansi. Abantu besethiwa bawuphinde bebe into yalutho. Abantu besebe-rejectiwe. Abantu besethiwa no usebenza amagama bayimvuthuluke wele phansi. uJesu yaridi ngabo go and collect all the broken pieces. Leyo nto yakhiwa ubonga ayakhiwanga ukuthandaza wabonga uNkulunkulu uke wadileya ebizo uthi wabemthandayo uyagula wahlala phansi zadlula insuku kwaze kwaba usi ngoba uJesu sometimes uzakuyeka imeni kuze kuhluleke ngisho usiko lakho. Haleluya. Akithi walinda usiko labo lithi kufanele insuku zibe u3 maka zaba u3 sebebhala ke sebekhipha ke isitifiketi sokufa uthi usefike ngoba ngeke kusenzeka walinda uthi kusekudlule kulezi insuku eziwusiko labo. Uyazokala abafundi bakhetha asambeni akazi noma bekhona babekhanda amapost ikhandeleni ipost ngiyakhona akayi bafu uhambisa inkonzo yokubonga. Kufumuntu bazalwane kufumuntu insuku sezizile file ufile umuntu kufumuntu bazalwane kufumuntu wathi noma ekhaya umata ethi inkosi sezizile insuku sezizile insuku wathi uJesu nimbeke sezizile ngoba kunabantu uJesu mayefuna ukwenza something khona abantu abakwaziyo ngawe. Hayi useqoma abantu abangaka uJesu izolona. Hayi usebulala abantu abangaka. Hayi bazi yonke into. Uthi Jesu nimbeke ufuna unimbeke ufuna ukwenza umangalisi uhambisa inkonzo yokubonga. Uhambisa inkonzo nje yokubonga. Wathi befika ethuneni wathi susanitshe. Haleluya. Susanitshe wabe sebheka phezulu wathi ngiyabonga baba ngoba ungizwa. Ngiyabonga baba ngoba ungizwa njani. Akakastanga ukufa akacelanga lutho kodwa wathi yonke lento yokucela njengamanje ngibuhlungu ngokufa komuntu. Hayibo ababemuzwa
ufa umuntu la Jesu uthi ngiyabonga baba ufa umuntu la muntu sakuphima death certificate uthi wena ngiyabonga baba haleluya kanti ngesikhathi ethi ngiyabonga baba wakishima lelizwi ngekukazi la ngene esithunjini wakishima lona lelizwi elithi ngiyabonga baba lapha kumhlangano wayimpethu impethu la ikonga la ibizela umhlangano intutwana la ibizela umhlangano izwi lithi ngiyabonga baba lapha izumhlangano neyimpethu lapha izumhlangano neyintutwane impethu la khulumizwi lathi hlanza isidumbu sikaLazaro impethu ebesezimshile zimhlanzele uLazaro come out zihlanza impethu zabizela umhlangano impethu zibizwa izwi zibizwa izwi elingacelanga nje ngiyabonga baba ngokubukiswa njalo besingembonga yini uNkulunkulu liphi ibandla bengabiza imvuselelo kungazukelwa lutho kodwa bethi sizabonga uNkulunkulu ngakho Jehova mphefumulo wami ngakho phakathi kwakho makubonge igama likaJehova besingasho njalo yini namuhla bakhona abantu abafuna ukubonga uNkulunkulu bakhona nabantu abangafuna ukudela yonke into bakhona abantu abangafuna ukulahla yonke into bese nje emhlanganweni wokuthi sizobonga uNkulunkulu wahamba uJesu umahamba uJesu eseJerusalema haleluya kwase kuyisonto yiviki lokuthabethela udlula nje uJesu kunamadoda awu-10 lamadoda awu-10 arejectiwe alahliwe lamadoda awu-10 indoda nendoda isine-death certificate yayo isiphethe nje usuku lalo kufa nombani phethe i-death certificate yakhe uyiphethe uyibambe ngesandla ngoba vele uzofa haleluya akekho ekhaya bathathu bawulahla into yokuqala baqale ba-rejectwa yifamily bangarejectwa yifamily kuphela baze ba-rejectwa yi-community yathi yabamisela indawo yabo nathi indawo uphathe i-death certificate yakho kanti kuzodlula uJesu eHammersdale usiphethe i-death certificate kuzodlula uJesu usinosuku lakho lokufa uJesu kanti uzofika eHammersdale wathi beselithi iphaphe lamadoda amela kude awasondelanga kuye amela kude understand ukuthi ukufa nakho awufanele kusondele kuye ngoba khona abantu abangena nokufa mose base bashumayela ngakho bengacabangeli lengane bazodestroy ingane bafuna ukungena nokufa abafuna lamadoda understand ukuthi asikwazi ukusondela kodwa asimele kude abe siyamemeza athi sihawukele indodana kaDavida sihawukele haleluya uJesu ezwa wathi kuona hambani noyiveza hambani noyiveza haleluya akithabo simple nje ukuhamba uyoyiveza le ncwadi it's about ukwenza izwi ukulalela izwi ulenza kuphela ukwenza izwi ulalele ulenza kuphela wonke lamavesi ukwenza nje izwi ulenzile yini hadebe uthi hamba noyiveza bafarisi kuphela esasendleleni engiyabukenyi ethawu wangathi muhle nenye yabuka ngathi hawu ongibuka wathi umnyayi usuright hayibo haleluya eyodwa eyayingowezizwe haleluya yayi-Gentile yabuyela emuva wathi uJesu where are denied bangati
ababuyela kuye ukumnikeza udumo na bangake ababuyela kuye babuye bamnikeza udumo siphakame sime ngenyawo akekho onjengawe nongalinga liswanawe phakathi kwabo akekho onjengawe babungcobo ngicela izosikhulekela Hallelujah. Glory be to Jesus. Jesus, Thank you, Almighty God. Jesus, Nikhona bazalwane nonke la. Kukhona eningakwenza in the kingdom of God. Kukhona eningakwenza uNkulunkulu akuzwe. Ukubonga. Uzwakale kuwe. Mayibonge Nkosi. Baba wethu namandla onke. Angikuvali nawe ukuthi ngibonge. Uthi umhlabelele ibali inkosiso zakho. Usibale ngasinya ziziningi na. Bonga inkosi ngazo. Count your blessings. Name them one by one. Ngazo umbongo. My God. Ay, Jesus. Amahubo asibeka kwenye indawo. Bongani uJehova ngokuba muhle. Umusa wakhe umingu naphakade. Baba siyabonga imvuselelo. Siyabonga ukuqhaqeka kwamafindo. Sibonga ukuvuleka kweminyango. Through thanksgiving. Sibonga Nkosi ukuresponda kwakho to every need, my God. Sibonga ukuphendula kwakho le ministry through ukubonga. Ngoba ufika la singenafika khona thina. Mese wenza izinto ezimangalisayo. Sithi siyabonga. We give you thanks. Silethe ibongo kuwena. Ngakho konke. Hey Nkosi yami. Nesihlanganena ke endleleni. Mfana ngabe siyakhala. Kodwa uyasifundisa namhlanje. Uthi bongani uJehova kukho konke. Sinikeza wena isibongo baba uthandekayo. Hallelujah. Siyayibonga incebo yakho. Ikhanyisa isinesa. Koramasi alakate. Oh, shababasi kalabakate.
ukuthi singene kule nkonzo engena gomo engenambandela. Shayithela umoya, busisa umntwana wakho, nike le nkonzo ahambe nayo. uNkulunkulu ongcwele siyayisila nathi la kule ministry kaPhinda ungenze yokubonga, ngoba sikho la ngecebo lethu, ngoba kuthande wena sikhona. Ngakho-ke siyabonga, siletha umhlatshelo wokubonga wena oyisazi. Siyakubonga uNkulunkulu othandekayo, ngakho konke sithi udumo lungolwakho, in Jesus mighty name, amen. Jesus. Singamshayeli umoya engcwele.